Inhlamvu waphinda wamdubula, yaphuma inhlamvu. Waqeda omunye ayihamba naye, wabona ukuthi akadubuleki lo muntu lo. Weza weza loyo ke, kuthiwa vele nje akashayi phansi, kuthiwa nje ushaya nje aqondanise nenhliziyo, uyaziwa nje. Wafika nangempela wamshaya, yathi thi, yathi thi, yawa phansi. Yaphinda washaya, yathi thi, yathi thi. Ithi ithinta la kunje, thi thi, wathi thi thi thi. Le imbobo, imbobo zenhlamvu. Le mbobo nje, imbobo zey'nhlamvu naye ma. Sicela usitshele, ubatshengise phela nomfazi kaNkulunkulu na. Ma ungambona nje naye, uyofika uyibone imbobo, imbobo la ngemva, kodwa ayingenanga. Yo. Ayingenanga. So so right nje. Okay, siyabonga. Oh, mama Sikolo. Kodwa ke ayingenanga. Namanje uyaphila, namanje ukhona manimfuna.